Bona ngoba munganothisa nje mina angiculela amantombazana angikwazi ukuculela imiculo ecula manje lesimame uyabona angicula TikTok ngimi nje ezweni ukuthi mawushawa namhlanje uyashawa makwenze ukuthi into eqondile uyabona njengamanje ngilanda insizwa noma njani kaMaskandi eshawa uMaskandi uqavile engaculi nje ilutho ukuthi wena uzothi uma uthi uyilalela uze ukuthi cha akusiyona ingoma impela njengamanje uSigwebo Sentamba sikubingelele siphinde sikwamukele kwiMakhiwa TV bhuti omkhulu asho ngaphakathi ngingapha ukudla kwenze nje imidlalo emibili ekhulunywa nestamp obuke emeni umuntu kwabiyela suka Cape Town kuyaphileka bhuti ulayidi kakhulu sengwazwile amandla akho kwacaca ukuthi umculi kaMaskandi wangempela hayi wokuzenzisa mfowethu sinesikhathi sikulendima mfowethu sinesikhathi sikulendima mfowethu siphusha kunzima njengamanje kuya ngokuthi manje kuyalunga manje base saba nama viewers mfowethu abantu bayakuthanda kuzonke indawo la kufunyana khona uma ungena stage kuyacaca ukuthi umculi njengamanje ngiyayizwa nefoni yakhala iselesele ukusho ukuthi lokhu bekudinge njalo abantu utheni umuzwa wakho ngokuthandwa abantu mfowethu ngizoqala nje ngibonge mfowethu ebantwini mangakithi obuka kwesakwabiyela ngiphinde ngibonge bonke kanje abantu abakhonze umuntu oyinsizwa noma ukhule nezinsizwa uyabona ngoba munganothisa nje mina angiculela amantombazana angikwazi ukuculela imiculo ecula manje lesimame uyabona angicula TikTok ngimi nje ezweni ukuthi mawushawa namhlanje uyashawa makwenze ukuthi into eqondile uyabona so nje mfowethu ngiyabonga kakhulu nje support engenikwa abantu ukuthi ubani uthini ukhuluma kumahala mfowethu mfowethu sesikudedela uhamba singakubambezeli kakhulu sijabulela nje ithuba nesikhathi sakho mhlawumbe kuphi othi wena ukuthanda nje empilweni mhlawumbe noma ebujongweni engingakuthandi futhi ukubukelana phansi ukubukelana phansi nengamajongo uyabona nje mfowethu umuntu mawukuthi unento ayenzayo noma ayigqokile noma aphila ngayo wena ungayithandi ungayigxeki ngcono uvela uqhele kuye wenze lokho nokuthanda wena ngoba nawe lokho kwenza khona abangakuthandi uyabo so yilokho bese ngiqinisekisa ukuthi iCity yaSigwebo iyeza mfowethu lapha kwiMakhiwa TV wena Cape Town iyeza mfowethu iCity yaSigwebo inqapha ukudla kwezinja akuculelwanga abafazi lapha kuculelwa insizwa lapha futhi ungathanda ukuthi lalela uyeke nje mfowethu akunankinga vela siphile ngama viewers cha nasinandaba futhi nawo no umtsizwa bakho Sigwebo ngiyabazi mfowethu akusibo umtsizwa bokuncetheza into ongayifuni awuyifuni futhi into mawuyithanda uyayithanda awulokhu uyale ucasha ngoba nakho mhlawumbe uncengo okuthizwe mfowethu njengoba manje umthandeni sengimqeqeshile umthandeni mangiseyinsizwa naye noma kusewumansizwana kodwa uyakubona ukuthi kuyakhula uyabona no asibonga kakhulu mfowethu ngethuba nangesikhathi bakuthola njani abantu mabekudinga mina ngikho ku-Facebook angikho lezi zinto ezinye uyangifonela uyangi-WhatsApp kuphela okay ngeke ngishiyeke inamba kaMasibisi mfowethu ngoba cha igaliwe phela insizwa ngeke izophinda futhi awu manje uyabona hayi no kulungile siyabonga isikhathi nethuba babukela uMakhiwa TV uSigwebo Sentamba kunqapha ukudla kwezinja kulungile